Sengivala. Sengenza yani? Sengivala. Bawunento oyithandayo. Nayi ingubo yakho yinhle ngithi yabona. Ngiyabona niyakwenza nje. Seninokuvele nizenzele. Uthatha ingubo ngoba ubona umuntu umthanda vele umniki insila yakho. Kwingozi. Hayi encane, isitudla sengozi. Isitudla sanje sengozi. Ukuthatha into sokuyiqoka ebe yigugu kuwe. Ebese uyithatha uvela uthi ngoba uthanda umuntu bese umnika yona esinensila yakho. Hayi ngoba ezokwenzani yena. Awuzazi izinto ezinamathelwa yithonga lakho. Awuzazi izinto eziyigugu moyiqokile wena kubantu abakuphethe. Abathi moyiqokile leyo nto bese bethi ayi umalokazana wethu ave faneleka manje wazi wahlonipheka manje. Bese bekubona lokho ukukhuluma sekuko omunye umuntu. Hlangana mina ngizwe. Ngozwazi. Uyacela. Hayi ngibonela ubani ngathi uhlwempunyana okanye singamfanela lesikhethi okanye usicelile uthi uyasithanda ngithi yabona ngikutshela ngomama wami ongizalayo mina umama ukufika umnika into ayidlulisele kumuntu wacisha wahlupheka kabi la fika iphupho kuyisalwa samkhosi athi yeka lento akuthanda ukuphana ngempahla kuyingozi angithi yabona into kumuntu iba igugu noma ngabe kuthi umuntu ucela kanjani wothi moyidlulisela lo muntu umani uyithathe mowukholelwa esintwini angithi yabona uyibeke lapho uchaza abantu abadala lezi zinto lezi sezincane kimi sengifisa ukuyidlulisa angithandi ukushisa impahla ngithi yabona ngicela nivume bese uyayihlambulula bese banika ke labo bantu othanda ukubanika ngithi yabona ungalingisela umuntu ohlala phesheya kwelanda uthi izinto amancane ukhumule nje uphonse esakeni uthe kuyobonakala phambili baningi abantu abathenge lezo mpahla lezo namhlanje ngingakuhlekisa nje abanye babo baphathwa amakhanda angapheli. Uthenga isigqoko somuntu ayihlushwa ikhanda, uthenga iduku lomuntu ayihlushwa ikhanda elingapheli. Angithi yabona uthenga isiketi somuntu wayinenkinga yeqolo, iwest yakhe yayimbulala, uthatha usifake egazini wena. Angazi ngenzwakala kwabaningi vele abakujwayela ukwenza ngoba kuzobonakala ngathi ya usuza kahle lo muntu. Uyabona lento leyo. Ziza nomthobo. Manje ke iqaphela into eyigugu kuwe. Ekutheni wazi ukuthi ezintweni zonke ezigugu kuwo zithandayo. Uma ungaze uhamba uNkulunkulu akukhumbule inhliziyo yakhe isasele kuzo bohlupheka basemva kwakho uma bezoba nokutetema. Qoqa ingane uyibeke phansi. Zichazele noma zingama-size wakho. Abantu bami ngifisa ukunicebisa nokuniqwashisa. Ningacabanga ukuthi ubaba wenu emhlabeni mayikhunjula nami mangikhunjula. Kuba lula nje ukuthi izinto engabelwe zona sekuyezeni. Ningacabanga ukuthi kuba lula ukuthi ngoba le TV sizosuka la siye roomini lengane. Hayi ngoba akasekho baba le TV. Siyaphela ingane leyo nto leyo. Akulula. Izinto zomuntu angithi ngizofika mina noma uNkulunkulu esengikhumbule ngihlale lapha engijwayele ukuhlala khona. Ngiyibuke futhi iTV athi umuntu into engekho le angithi ongakholelwa ke kubantu abadala. Kumele angaphawuli. Kumele kuphawule umuntu okholelwa intweni engiyikhuluma njengamanje. Ongakhulu ongekho kuyangathi nomdala udukisa abantu. Ngoba vele akayazi ayikho. Thina siyaziyo esikholelwa kuyikhona. Unokuthi mohlele kanje uze ngathi kunomuntu ohlele eduze wakho. Qalazi kunomuntu odlula athi umuntu isiphoka sengasiki isiphoka sokubaba kulelo khanda umama kulelo khanda umbani ongasekho emhlabeni. Ngakho ke bengigxile kukho kakhulu namhlanje ukuthi asihlonipheni izinto zabantu abangasekho. Akukhathalelekile ukuthi ukholelwa kuphi. Umuntu uyabambelela entweni yakhe. Ingakho kwathiwa ziyaqoqwa zonke zenziwani? Ziyaqoqwa zonke zibekwe kufika isikhathi sokuthi zihlanjululwe. Akusho ukuthi mase uqeda ukuthi ihlanjulwe sekufanele kuthiwa hey kamina kawena hayi hey ngante. Hawu usugijimela le yateki nje okanye le yangoku kusho kudala uyifisa esaphila. Uyabona nto leyo. Wasogqumela kuye nje hayi mina ngizothatha ukuthi nokuthi hayi mina ngifuna ukusho esaphila vele ukubhekile lo cha lindana ukuphiwa. Akube umuntu omdala oseyisalukwazi owabayo ngoba uzokwazi ukutshela ukuthi cha ungabusubambelela kulezi zinto. Sibona ukuthi kunokuthi zishiswe ngcona ziqokwe obani abafweni nodadweni noma nabantwana kanjalo kangazi noma kuvumelekile. Hayi ukuthi sekuyashela umuntu seqokela hayi mina ngifuna ukuthi shudala ebhekile leyo nto leyo vele saphila umnikazi wayo. Cha akunganikwa imoto ingane ngoba kubonakala ukuthi indala. Akunikwa ingane ibonakala ukuthi izoyiphatha kahle. Akungayiwa ngokuthi hayi ngoba inkosana lo kufanele kube uya nothola iveni. Cha akunikwe lokubonakala ukuthi uzoyiphatha kahle. Masizwa ngobukhosana uzoyiphatha ukudede nge3 months level sinjani? Simoshekile bese enze njani umnikazi? Fulathele ikhaya ngaphinda libheke.
Akungabukwa ngokuthi indodakazi ngoba yona endala bese ithathwa kuthiwa ke yechacha akubuke encane nendala nephantsi ukuthi ubani onesandla sikanina. Ozokwazi ukuthi unina mayephethe lento uzojabula unina ngayo ugogo umkhulu ubani. Ungeke ukuthi ubani omdala uzonika lo mdala athathe zonke lezi zinto zala ekhaya ithatha uhlala nesoka lakhe lapha khipite khona noma lapha gane ekhaya. Ayisebenzi ke kanjalo izinto mase izothathwa la ekhaya. Akubheka ukuthi ubani obheka ekhaya nonaka ekhaya nolinakekela ekhaya bese kuthiwa cha konke kuzobhekwela. Ukuthi ubani umdala uhlala kubhayi kulungile noma angatholanga lutho. Kubheka umuntu ozokwazi ukuqhubeka ezinyathweni zikabani zabazali bakhe. Finish njalo. Siyabonga amazwi omsulana namhlanje kuNkulunkulu akubusise. Amen. Amen.